Hayi wafuthu ngitshela into eyodwa mina. Impilo iyashintsha. Impilo iyashintsha. Abona khona into okuzenze ugxuma uvalela abantu iminyango wenza ukhuluma kanti ithuba lisakuvuma. Likuvume futhi ngempela. Likuvume ithuba phakama ushaya indlu ubhazabhaza kube inqaba ibe relevant kuleso sikhathi kanti kusazophila. Gibele imoto irelevant ngaleso sikhathi kanti kusazophila. Very same people okade ubabona bengeyilutho kuphilwe nje. Athi usimakade mfowethu nayo impilo dede emphalaphala zichithwe ensimini yempilo zachithwa thene zagobe ichithiwe khona bagumbukuqelile baphonsa ngaphansi abanye abathatha abaphakamisa impilo le mawuthi uyabheka 15 years ago ubuka abanye abantu ukuthi bebehlelephi eminyakeni yo15 ubuka abantu bebehlelephi eyamaskela awalingana mfana maskela awalingana yazi kunengane 15 years ago ubungazi ukuthi i-contest le ngaphuma la kunemizo obungazi 15 years ago nje akuthona isikhathi esikhulu leso kunemizo obungazi ukuthi contest le ngaqhamuka kulomuzi ayikwashintsha mfowethu hayi namhlanje usaba ngisho ukubakhomba yabona mohlwe ukuqaphela nokuhlonipha kuleli ithuba impilo sakuvumile ungakhohlwa mfowethu ngakhohlwa ukuthi yake ngakuvuma kunohlobo lwabantu olazi ukuthi impilo mayisilapha phezulu ufuna livalela abantu ufuna likhulume kabi nabantu ufuna lihlukumeza abantu ufuna lwenze noma kanjani kubantu. I'm telling you sazophila lo mndeni nje othukayo labantu abathukayo othi wena mangabe i-room full of ama opportunities wena uvala umnyango uthi usibanibani ufuna ualamba uzolamba ngempela futhi uzolamba jabule phela u15 years phela 10 years phela 20 years kusazophilwa mfowethu ngigaranti kusazophilwa iyonto engiyazi kahle mina ngicanga ukuthi mhlambe kuzofika kusasa ngicanga ukuthi yonke into izoba right kusasa mawuthola ithuba yazi ukuthi nabanye bazolithola ithuba nje linjalo yabo khona thina sasazi ukuthi nje uyabona ke kuloya muzi ne-generational wealth sebe right lapha sekunjani sebe benconywa futhi abanye baba namhlanje akukholutho abanye bazovele baxabane bangqongqise kwazona lezo moto eniyihalela baqedana ngesibhamu bashise zonke imoto bashise kwazindlu lezi eniyihalelayo abanye uzovela uNkulunkulu nje abaphakamisa abaqale ekuqaleni ngento eyodwa egcekeni ithathwa into engelutho enibona kahle ukuthi yini yena lo mhlambe nani nimbiza ngomatanco endaweni thi umatanco na kubonakala kunesisikhulu nezingane ezincane kungenani nina unina wafa kuthunywa yinina enonyoko noyihlobeni abasebenza endaweni ezithile nazi futhi ubabona banishela amapolisi nwadle nwashayweni wathi amapolisi asale lo ongena police akadepende endawo akathembela ukuthi uthemba uSimakade uNkulunkulu wasezulwini ngoba uyafika manje uNkulunkulu ovula indlela kahle ngasiphi uyafika uNkulunkulu ofikela abantu bonke ongabheki ibala lamuntu ovela khanyisile ngakubona bonke anisimvula kubona bonke awuyafika madoda oqhamba indlela la ingekho khona awuyafika athi mayefika athathe lona utancwana lolo lebenilithuma isinkwa lithunyiswa ingo uma wakho esaphila uma wakhe yena esashona athunyiswa ukuthi to have a shashu scoop agijima uscoop athi shwi uyabuya isinkwane athulumana ngathi akaboni uyothi how have any wrong nina sanesidlela isinkwa kade ecofa ifone enibuka nidle isinkwa esaze sothe uscoopela endlini ngifuna untshela into eyodwa nje unyoko ufunda impela unako konke kodwa impilo iyashintsha anya ngigarantela abafowethu impilo iyashintsha mawungazi hamba ngakini ubheke 15 years ago uyobuka imizo kade uyazi ukuthi ayilutho ukuthi ayiselutho namanje ayikho inhlanhla uNkulunkulu ayenze khona ayikhiphe khona hamba uyobheka abantu ade bengcono ungitshela basengcono ngendlela efanayo yini umfowethu